Siyawuvala loya mnyango ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Kuyenzeka, kuyenzeka, kuyenzeka ngegama enamandla. Siyawuvala uNkulunkulu wethu onamandla, siyawuvala Nkosi yonke iminyango uNkulunkulu evulwa isitha to destroy abantwana. uNkulunkulu siyayivala ekuseni ngegama likaKristu Jesu waseNazaretha. uNkulunkulu ongcwele, sithi baba wethu onamandla, uthe abantwana wathi bayisibusiso esivela kuwe. Siyathandaza ekuseni, siyahlulekisa umoya uNkulunkulu ongcwele ofuna ukushintsha isibusiso sibe isiqalekiso ngegama likaJesu waseNazaretha. uNkulunkulu ongcwele, ekuseni siyasiphula zonke iy'thombo ey'tshalwe isitha uNkulunkulu wethu onamandla emzimbeni yethu, kumafamily zethu, ngegama likaJesu waseNazaretha. Siyayisephula, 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 siyayisephula.